Yangcwatshwa. Thema isingcwatshiwe. Kwathi ebusuku ngo-12 yabonakala ilitshathile lesigxobo isibonda lesi yasithatha yasifaka endaweni kababamkhulu ihamba imemeza yehli yenyuka ngisibekephi ngisibekephi Oke nina ke eniswele eniswele yele leyo ingubo naswele ingubo ke yo yokwembesa yokwembesa umphefumulo umphefumulo keli liyakufika awulizawufika keli lelo ila lafika ilanga ke uzawuthi uzawudinga lawo mphe umphefumulo ngisibeke phi awungitsheleke le ngubo oyigqokile ubushumayela ize kahle nje lesiphiko sifakile ngapho we mama usifake right leli jazi olifakile li right lize kahle alingenanga ngopotsho awukhokhanga kuqala asizukubona wehla wenyuka uyigaxile la ingubo kaShembe uthi ngiyibeke phi mfundisi lesiphike ngisifakile ngisibeke phi ngoba sesivala indlela lo bushumayela esenibufuna kanjena kwenze njani wonke umuntu ukhala ngobushumayeli kune-vacant esendaweni ethile yimo hayibo kwenze njani bakhuphukile abafundisi abavangeli kuneyikhala hayibo yimi ozongena yimi yimi le mvunge awuzubuza ngomhla kuphela ukuthi ngiyibeke phi lento yakho shembe wow kunendaba ekakhulunywa la yamagwababa Oh namalanda. Nendaba ekakhulunywa la yamagwababa namalanda. Ingaba sonke njengoba sila singamalanda? Alikho igwababa la. Ushembe uma lingekho igababa ukhaleleni egoli. Wathi khona asebengangazi la. Uma igwababa lingekho. Ehla phezulu. Ukhaleleni uShembe. Uhamba uthenga upende wena omhlophe wasuyayipenda wasuzoyifaka phakathi kwamalanda. Iyeza imvula. Ushembe ukhalile egoli sase siyanyenya nganihlebela ngoba niyasibuza ukuthi sithule sithini. Ushembe ekhalile. Sathi inkosi yamakhosi ukhalile egoli kodwa asikwazi ukuthula nje. Shembe uNkulunkulu. Shembe uNkulunkulu ngoba konke kusesandleni sakho. Futhi soni noma singona kanjani size sigeje ushembe ngenhlamvu yesibhamu uma ushembe safuna ukusivikela uyasivikela awu izulu athi hawu makhosi hayi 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 hayi. Kodwa iyeza imvula wegwababa. Iyeza imvula lo pende ufakile uzogezeka. Kuvela ukuthi ugwaba kodwa siyalisola vele. Yabona nje wena ngibhekile ngiyakusola. Ngisola wena wena ungibhekile nje. Nkosi yamakhosi. Ngibonga ikomiti lala ekhaya. Shembo ingcwele. Ngisho ukuthi ngibhekile. Wena ungibhekile nje. Bonkomiti baba lala ekhaya. Liholwa ubaba uMadlanduna Shembo ingcwele. Nkosi siphila abantwana bakho abashumayeli. Abanye Nkosi yamakhosi kuleli komiti bathathele kuwe ezulwini abanye shembo ingcwele wabaphakamisa wabanika ezinye izikhundla kodwa Nkosi yezulu namhlaba siyacela leli komiti unyaka nonyaka li-improve lenze kahle unyaka nonyaka njengoba sibona ngithi angibongela amakhosi shembo ingcwele ngicelele leli komiti ukuthi ulibusise nkosi yamakhosi sihleli kahle lapha endlini ngiyazi shembo ufuni ngathi ake athi nje amakhosi la eyocela ukuya emakhaya umbotho nomchunu wathi baba hlalani phansi ningishiya noba khona ke ababuzayo nkosi yamakhosi laba nje behamba noNkulunkulu nje bengasagoduki izizwe isenobani umbuzo ufuna usale wenzeni uma usixosha mina ngadalwa nje ukuthi ngibe inkosi angireport kumuntu ngifuna ukuba futhi ngiyahola mina mhla 15 nga ushembe nje unyazi lwezulu lwangidala ukuthi ngibe yinkosi enkantolo ngiya ngesikhathi engisithandayo ngosuku engilithandayo ngigweba umuntu ngendlela engiyithandayo ngoba ushembe wangipha inhlanhla wathi wena uzoba inkosi ngazalwa ngiyiyona ngakho-ke Uma siyithandela unyazi sihamba nalo la lukhona sikhona. Musa ukuba newari. Musa ukuhlupheka. uNkulunkulu wethu lo yinkosi leyamakhosi. Mhlawumbe anilazi kahle leli gama. Yinkosi le yani kwakungashiwo kwakwa-Israyeli noSolomon nobani kwakusho ubhala la Kwakusho Mbotho nozubane la. Ibambeni lapho ke bagcotshwa bakithi khona uShembe ezosithanda njalo ezweni lakithi emampondweni. Nkosi yezulu nomhlaba ngicela induna yami ngoba bengithi mangiseduze kwakho ngithembe ekhaya ukuthi yonke into ihamba kahle ngoba ikhona yona. Ngoba isihambile ke Shembe oyingcwele senginomsebenzi omkhulu manje ongimele ezweni lakithi kodwa ngicela Shembe oyingcwele wenze konke kube lula nayo Nkosi yamakhosi uyibusise uyikhumbule uyifake ezulwini lakho inkosi ibuse nokuzwile.